Usuku lukaSiphesihle Mlotshwa oneminyaka engama-31 luqala ngehora lesithupha ekuseni. Ufundisa esikoleni samabanga aphansi iQuarry Heights. Njalo ekuseni uhlala ezicelela kumdala ukuthi abe naye. Khona Nkosi ukuphepha kwabo nokuphila kwabo. Siphilene nesimo sobhubhane Nkosi yakhuleka noThisha sisebenzisana nabo. Ukuthi Nkosi nabaphephe emakhaya baphephe Nkosi endleleni. Ubuya abhekeza kamuva amalungana negciwane icorona. You can also see the death toll, how it's... Thisha we-orientation and creative arts unedwetwe lokuthi angasahaqwe leli gciwane, kepha kukho angakwenza kufanele ahambe ayoyibambishisa. Uthi imfundo iyisizinda sokuqinisekisa ukuthi umnotho uyakhula. Being in a situation where you are being exposed to the virus, it's a very difficult situation, because we also need to bear in mind that we have to move forward as a society. We have to find solutions, but sitting at home and thinking whether we'll be able to move forward or whether we'll just sit and wonder whether this virus will end, it's a very difficult situation. Isikole afundisa kuso uSiphesihle sinabafundi abangaphezulu kwenkulungwane. Sebebabili othisha balesikole asebehanjiswe bayohlala ngabodwana ngenxa yokuhaqwa yileli gciwane icorona. Izikole eziningi KwaZulu-Natal zisavaliwe kwesikhashana ngenxa yokuhaqeka kothisha nabafundi ngaleli gciwane. Njengoba isifundazwe KwaZulu-Natal kuyisa sinabafundi abaningi kulelizwe nezinkulungwane zabafundi bebuyela esikoleni kusasa, uSiphesihle uthi yena noza kwabo bafuna abafundi bawo wonke amabanga babuyele esikoleni, futhi bazoqinisekisa ukuthi bayayihlonipha imithetho yokunqanda ukusabalala kwe-coronavirus.